Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi nomnini manje onke, ongumqali nomphelelisi webandla labangcwele. Sisho ukuthula makube nina nonke abalalele nababukayo. Sibonge uNkulunkulu ngomusa wakhe kukho konke. Ingakho sizinikela siphakamisa yena yedwa ngokuba konke kungumusa wakhe. Silokho sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongenayo imphelezelo, uNkulunkulu ongenambonisi, uNkulunkulu ongenaye mhlangabezi, uzimele yena yedwa, wenze konke ngamandla akhe. Ngakho-ke udumo lonke silinika kuye. Ngisho uNkulunkulu ufanele ukubongwa mihla yonke yokuphila kwethu. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela siphinde sihlole imbhalo, sifundise njengokuba umoya oyingcwele ambula. Lolu hlelo akulona uhlelo lokudlala, asenzeli ukuthi sithole udumo, kepha kukuba sivule uqondo nengqondo zabantu zivuleke ukuba bazi indlela efanele yokukhonza uNkulunkulu. Ngokuba akukho konke okwenziwa ngabantu abantu bayakholwa okuyindlela yokukhonza uNkulunkulu. Ngakho-ke kumele sazi ukuthi yiphi indlela and ngabe sonke sihamba ngayo yini indlela yokukhonza uNkulunkulu. Singaziboni singabahlakaniphile emehlweni ethu, kepha-ke sibe siphambene nemfundiso kamoya oyingcwele. Ngaphambi kokuba siqale, ngizoshiya imininingwane kulabo abathanda ukuthi baxhumane nathi mayelana nombhabhadiso. Uma ufuna ukubhabhadiswa noma ufuna ukubuza imibuzo mayelana neBhayibheli, nalapho abanobufakazi ngemisebenzi kaNkulunkulu empilweni zabo, sizoshiya inamba ukuba wonke umuntu akwazi ukuthi axhumane nathi. Uma unemibuzo noma unobufakazi noma ufuna ukubhabhadiswa, inamba ethi 0665669245, kanti ngizoyiphinda futhi inamba ethi 0665669245. Ilapho uzokwazi ukuthola khona uma ufuna ukusixhuma ka-WhatsApp noma ufuna ukusifonela noma usibhalela imessage. Nakhona futhi siyatholakala kwi-email address. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda futhi i-email ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Nakhona-ke ka-YouTube siyatholakala ukuze ukwazi ukubuka yonke intshumayelo. Ikhasi laka-YouTube noma i-page lithi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ka-YouTube uyatypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uyobe sowuthola zonke izifundiso nezintshumayelo mayelana nakho konke okuphathelene nezwi lenkosi. Kukhona ikhasi laka-YouTube. Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando kukho konke. Sisho uNkulunkulu maqhubeke adunyiswe, aphinde ehlisele umoya wakhe kithi ngalesikhathi sisanikiwe isikhathi sokuba sithole umusa wakhe. Akungekho ngentando yomuntu, kepha kungamandla kaJehova. Ngaphambi kokuqala intshumayelo sicela ukuvula ngomkhuleko bazalwane. Baba wethu osezulwini, malihlonishwe igama lakho, lingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike kithina sonke uNkulunkulu. Intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu uNkulunkulu, nathi sifunde ukuthethelela labo abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi. Ngokuba umusa ongowakho namandla nobukhosi mihla yonke yokuphila kwethu, sihlale endlini kaJehova, sikhonze egameni likaJesu Kristu, sisindiswe, sivikelwe kukho konke okubi ngokuthembela kuJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu namandla ngomusa wakho sinike wona. Sithi namanje njengoba soqala sifundise, sishumayela ivangeli uNkulunkulu, makube nguwe okhulumayo novula uqondo kubantu bakho, ngokuba
konke kusegameni lakho ngamandla akho. Sithi-ke uNkulunkulu vula izingqondo zethu zikamoya nenhliziyo zethu, lifike izwi lakho lenze umehluko uNkulunkulu, likhiphe izithelo ezifanele. Siyabonga Moya Oyingcwele ngalesikhathi samanje, ngokubuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane, umusa kaNkulunkulu nothando asenzele wona ukuba sihlangane ngalesikhathi simdumise. Kulabo nalabo abasabhajiwe siyabakhulekela ukuba bakhululwe kwimimoya yobumnyama, basindiswe beze kuNkulunkulu ngokuqonda, bezinikela ukuze ke bathole ukuphila okuphakade okutholakala kuJesu. Ngizobheka nje incwadi, ngizovula incwadi awuthi ngeke ngithi nje hlaziya. Ngizobheka nje incwadi yabaseGalatiya. Ngizobheka lapha isahluko 4. Ngizobheka incwadi yaseGalatiya isahluko 4. Ngizohamba nayo ngizwe ukuthi uMoya Oyingcwele uthini. Asike sibheke lapha ku verse 1 ithi, kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane kayahlukile ngalutho encekwini, ingane iyinkosi yakho konke, kodwa iphansi kwabaphathi nababonisi kuze kube isikhathi esamiswa nguyise ngaphambili. Kanjalo nathi lapho siseyizingane sasisebugqileni phansi kwezimfundiso zobungane zezwe, kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe, izelwe ngowesifazane, izelwe ngaphansi komthetho, ukuze ihlenge abaphansi komthetho, ukuba samukele ukuma kwamadodana. Lokhu ningamadodana, uNkulunkulu uthumile umoya wendodana yakhe ezinhliziyweni zenu, omemeza ethi Abba, Baba. Njalo ke awuseyiyo inceku, kepha usuyindodana, kepha uma uyindodana uyindlalifa futhi ngaye uNkulunkulu. Manje ke sibheke ngesikhathi siyizinceku besingaphansi komthetho. Uma uyinceku ungaphansi komthetho, wonke umuntu owenza umthetho noma osaphila ngomthetho, lowo muntu lowo akakugcwaliswa ngoMoya Oyingcwele ukuze abe indodana. Ngakho ke udinga ukwamukela uJesu, yena othe uJesu eyindodana kaNkulunkulu ngokwenyama, uNkulunkulu emthumile ukuba azogcwalisa konke, ukuze yena asilethe kuNkulunkulu ngakho okupheleleyo, ukuze sibe ngamadodana. Yena uzalwe ngaphansi komthetho ukuzogcwalisa umthetho. So uma ethi lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 5 verse 17 athi ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti, angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. uJesu uthi into ayizele ukuzogcwalisa umthetho, ukuze ke konke kupheleliswe. Ngokupheleliswa kwakho konke okusho ukuthi ke uma besiyizinceku noma besiyizingane sicathula singamadodana omthetho, manje mase kuza uJesu asizona izinceku. Ngenxa kaJesu ukufika kwakhe emhlabeni ezosikhulula ngaphansi komthetho, ezogcwalisa umthetho, yena ezalelwe ngaphansi komthetho, lokho kusinika ilungelo lokuba ngamadodana nezindlalifa zikaNkulunkulu njengoJesu. Ingakho lencwadi ithi ke
kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane izelwe ngaphansi komthetho ukuze ihlenge abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana. Akekho umuntu ongaba indodana kaNkulunkulu esabanjwe isono. Umuntu osibiza ngendodana kaNkulunkulu usibiza ngendodana ngenxa yokuthi usamkelile uJesu empilweni yakhe. Yebo, incwadi yamaHubo ithi isahluko incwadi yamaHubo isahluko 87 or 82 ngifuna ukukufundela khona uzoqonda ukuthi ithini incwadi yamaHubo. Ithi lapha kwisahluko 82 verse 6, mina ngithi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezulu konke. Yebo, singoNkulunkulu ngokuba sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, wakha umuntu ngomfanekiso wakhe. Kepha ke ngesono esesikhona kumuntu esafika ngoAdam asisapheleliswanga, sesiyashoda, ubuNkulunkulu abusaphelele kithi. Sumfanekiso wakhe ngesakhiwo, kepha umoya oyingcwele awukho kuthina. Uma efika uJesu ufikela ukuthi azofaka lo moya oyingcwele abuyisele izinto esimoyeni. Ngokuba uAdam noEva bawele esonweni, isizukulwane esilandelayo saqalekiswa ngaphansi kwabo. Kepha kuthembisiwe ukuthi uyeza ongumsindisi ozosindisa. uJesu uyileso sithembiso esasibekiwe kusukela eqaleni ngaphambi kokusekelwa komhlaba. Ungubani uJesu? Ungulizwi. Ulizwi igama likaMoya oyingcwele. Ingakho incwadi yaJohane isahluko sokuqala ithi eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayeNkulunkulu. Ulizwi wayeNkulunkulu. Yena lo wayekhona eqaleni. Bonke okukhona okubonakalayo kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Sikhuluma ngoJesu, ulizwi, uNkulunkulu. Ukuthi bonke kuqhamuka kuye, kuqhamuka ngaye. So uma uNkulunkulu esakha ingane kowesifazane eyithumele emhlabeni ukuba ize izosindisa abantu, ingakho lapha incwadi kaMathewu sahluko sokuqala lapha ngokuqala verse 18 ithi ukuzala kukaJesu uKristu kwaba kanje. Unina uMaria esemisele uJosefa bengakuhlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya oyingcwele. Ezindaba Maria watholakala ekhulelwe ngomoya oyingcwele. Ngakho ke kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo, wayefuna ukumlahla ngasese. Ngenxa ongaqondi kwaJosefa ukuthi lengane iqhamuke kanjani noma le nomuntu wesifazane uzithwale kanjani, ingakho esefuna ukumlahla ngasese ngoba ngosiko lwamaJuda akuvumelekile ukuthi umuntu aqhubeke alale nonkosikazi wakhe uma eseke walala nenye indoda ngokuba sengcolisiwe. So ngenxa ukuthi wengazi ukuthi lokhu okuthwele uMaria okwamoya oyingcwele njengokwesithembiso uNkulunkulu asenza noMoses, wasenza noDavide, ukuthi ngaphansi kwesizukulwane sikaJese esihlalweni sobukhosi sikaDavide siyekube isihlalo sobukhosi okwangona phakade. Noma uJesu engazalwa uJosefa ngokwenyama, kepha ngokuba uJosefa uzogana noma uganene noMaria, uJesu uzalwa ngaphansi kwesizukulwane sikaJosefa esiqhamuka ngaphansi kwendlu kaDavide. Ngakho ke lokho kwenza ukuthi uJesu aqhamuke ngaphansi kwesizukulwane lapho uNkulunkulu ayethembisile khona, ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wamaJuda aqala nabo ukwenza isivumelwano.
kepha uNkulunkulu wakho konke okukhona ngaphansi kwasemhlabeni. Wenza lezo sivumelwano ngokuba wefuna abantu abazomlalela. Ingakho uAbraham kwaba uyena owenza isivumelwano naye uNkulunkulu ukuthi ke ngaphansi kwakho kuyokhipha isizukulwane esilungileyo. Noma bephuma endleleni uNkulunkulu ebenzela umusa, ebakhombisa ukuthi yena uNkulunkulu onomusa. Baze baphuma uNkulunkulu wabayekela. Engakho akhuluma kwincwadi kaDuteronomy wathi ke ngiyakunibangela umhawu ngesizwe esingesona isizwe esiyisiwula. Isizwe esiyisiwula, isizwe esingenayo uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engekho esizweni sakho, uJesu ungakholelwa kena, isizwe seziwula leso. Wathi ngiyakubabangela umhawu, ngiyozazisa kulabo abangazange bangifune. So uma esephuma kubona ebayeka asho ukuthi ngeke asabasindisa. Insindiso yabo bonke abantu, kepha yaqala kumaJuda insindiso. So uma ke uJesu ezalwa ngaphansi kwesizukulwane sikaDavide ngoba uNkulunkulu wenza isivumelwano noAbraham kuze kufike kulesikhathi sakuthi uJesu yazalwa. Ngakho ke uma uJesu esezalwa, ithi incwadi ke esazindla ngalokho bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho. Ithi Josefa ndodana kaDavide, ungesabi lokhu, ungasabi ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kungomoya oyingcwele. So uma uNkulunkulu esefuna ukugcwalisa kuJosefa ukuthi ungakhathazeki ngalokhu okuthwelwe uMaria umkakho, ngokuba ke lokhu akuthwele kungomoya oyingcwele. uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu, akayona indodana yomuntu. Uyindodana yomuntu ngokwenyama, kepha ngokamoya, njengoba ithi incwadi yamaRoma. Uma ngifunda lapha incwadi yamaRoma isahluko 1 from verse 1, ngifuna nje ukucacisela ukuze uzoqonda. Ithi uPawulu inceku kaNkulunkulu, uzoqala from verse 4. Ithi uzoqala from verse 2. Mayelana nendodana yakhe yavela enzalweni kaDavide ngokwenyama, eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu ngokwamoya wobungcwele ngokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu inkosi yethu, esamukela ngaye umusa nobupostoli, kube ngukulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe, enikuzo nani eningababezizwe bakaJesu Kristu, enikuzo nani eningababiziweyo bakaJesu Kristu, kubo bonke abathandiweyo bakaNkulunkulu abaseRoma, ababiziweyo abangcwele, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. uJesu wavela ngamandla kaMoya oyingcwele. Uyindodana kaDavide ngokwenyama, kepha ngokamoya ngokuba wavuswa kwabafileyo. Lokho njengesithembiso, uyindodana kaNkulunkulu, ngokuba weza emhlabeni ngamandla kaMoya oyingcwele, akazanga emhlabeni ngentando yomuntu. Ngakho ke uma ethi uDavide kwincwadi yamaHubo, mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezu konke, kanti nokho niyakufa njengabantu nje, niwe njengesinye sezikhulu. Lokhu kuthengisiwe sikunikiwe ukuthi ke sikwazi ukuba namandla kaMoya oyingcwele. Ingakho kuthiwa ke olimini ukhona ukufa nokuphila. Ulimi luyakwazi ukudala ngokukamoya izinto zenzeke. Ngakho ke kumele sikwazi ukuqoqa ulimi lwethu sikhulume ukuphila ngaso sonke isikhathi.
ukuze ke sigcwalise ubungcwele egameni likaJesu. So uJesu mayeza uzele ukuthi azosifundisa indlela yokukhuluma ukuphila nokuphila ubungcwele nokuhamba ebungcweleni. Ingakho ethi ke amandla agcwele ekutheni uthande uNkulunkulu wakho wonke ngamandla akho onke, ngengqondo yakho nangenhliziyo yakho nangomphefumulo wakho. Amandla lawo owanikiwe ukuze ube namandla nawe kufuneka uphile ngomoya oyingcwele, ukuze ugcwalise konke uthando lwaNkulunkulu, ukuba wena ufunde uma ethi uNkulunkulu othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda, usho ukuthi nawe la enhlizweni yakho awuzubeka igqubu, awuzubeka inhliziyo elikhulu, awuzubeka inhliziyo embi. Ngokuba yini? Manje wena usindisiwe, manje wena ufana noJesu, manje wena usuyindodana kaNkulunkulu ngokukamoya, hayi ngokwenyama, ngokuba ithi incwadi kaJohane isahluko sokuqala from verse ngiyoqala from verse 12 ithi, ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe. uNkulunkulu waba senyameni wakha phakathi kwethu. Bambona ababenaye abapostoli naso sonke isizwe sangalesa sikhathi. Ingakho sineBhayibheli, ngokuba iBhayibheli elofakazi ababekhona ababona bakholwa. Uma ithi ke ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe. Ngizohlehla ngiqale lapha verse 12. Ithi, kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abakholwa egameni lakhe. Ukuze wena ube umntwana kaNkulunkulu ufanele ukholwe ezwini qala. Izwi qala elikuletha kuphi? kuNkulunkulu. Ukuthi uyalamukela izwi uma likutshela ukuthi wena uyisoni, kufanele uphenduke ezonweni zakho. Uma likutshela izwi lithi ke akekho noyedwa ulungile, angeke wena uzibone ulungile emehlweni akho. Into ezokulungisa izwi kuphela. Ayikho enye into engakulungisa, ngeke uze uzilungise wena. Udinga uJesu ukuze wena upheleliswe. Uma ithi incwadi ke kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, kulabo abakholwa egameni lakhe, abangazalwanga ngagazi nantando yenyama. Ezindaba. So manje sengimdala, ngeke ngisazalwa kabusha ngokwenyama, kepha sengazalwa kabusha ngokukamoya. Ingakho uJesu ekhuluma noNikodemu lapha kwincwadi yakho uJohane isahluko 3 from verse 3. Athi uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngobusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. uNikodemu wathi, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Ungamangali ngokuba ngithi kuwe nimele ukuzalwa ngokusha. Uzalwa kabusha, ukuzalwa kabusha ngokomoya. Ngokuba ingqondo yakho nomphefumulo wakho nenhliziyo yakho seyamukelile izwi. Izwi leli ekuthiwa lalikhona ekuqaleni ngaphambi kwakho konke. Uma ufuna ukuba kuKristu ungene ezulwini, kufanele wamukele izwi. Ukuze uzalwe kabusha, kufanele wamukele izwi kaMoya oNgcwele.
uJesu ongulizwi lekhulunywa ngaye ekuthiwa ulizwi wayekhona ekuqaleni, wayenguNkulunkulu, unguNkulunkulu kusho iBhayibheli. Yena lowo wayekhona ekuqaleni. So uma konke kuvele ngaye, maseza enyameni wakha inyama azongena kuyona. Inyama iyona uNkulunkulu. Kepha umphefumulo esunikiwe ongokwaNkulunkulu, kepha ngenxa yesono esikumuntu, umuntu akasaphelelisiwe, usedinga indlela yokubuyisana. Leyo ndlela inguJesu. Ingakho uJesu athi ke, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho umuntu ozoza kuBaba ngaphandle kwami. So wena ukuze ube ngokaKristu fanele wamukele izwi uqala. Kepha ngenxa ukuthi seniya emasontweni nje, iBhayibheli anisalazi iBhayibheli ngaphakathi. Nifundiswa abantu abangalazi iBhayibheli, abangathunywanga uMoya oNgcwele. Ingakho nibambelela ezintweni eziphathekayo ngaphezulu kwezwi. Ithi le ncwadi lapha kwincwadi yaseGalatia verse 4, chapter 4. Ithi kepha ithi kanjalo nathi lapho siseyizingane sasisebugqileni phansi kwezifundiso zobungane zezwe. Kepha lapho sekufikile ukuphela kwesikhathi, uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane, izelwe phansi komthetho ukuze ihlenge abantu bayo, ukuze ihlenge abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana, samukele ukuma kwamadodana. Akekho umuntu ongaba indodana kaNkulunkulu engamukelanga izwi lakhe. Akekho umuntu ozobona umbuso kaNkulunkulu engazange azalwe kabusha ngokukamoya. Amukele ukuzalwa kabusha ngokukamoya, ukwamukela uJesu enhlizweni yakho, ukuthi uJesu abuse empilweni yakho ngokuba yemlungile. Ukuba uyena kuphela okwazi ukubuyisela uNkulunkulu. Uma ungenayo uJesu esihogweni ngamalengiso. So ngesikhathi lapha uMaria uJoseph aseyikhuluma naye ingilosi, imtshela ukuthi ungakhathazeki, lokhu okuthwele umkakho ungamlahli, mbeke myeke, ngokuba lokho kwaMoya oNgcwele. Ngenxa yokukholwa uJoseph ngokuqonda ukuthi ke amandla kaNkulunkulu makhulu, ngokukholwa kukuyena wamyeka uMaria, wamthatha unkosikazi wakhe, wakhulelwa uMaria. Kwase kufika nakuMaria lapha kuverse 21, ngizoqala lapha kuverse 20. Esazindla ngalokho bheka ingilosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josepha, ndodana kaDavide, ungesabe ukumthatha uMaria umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kungoMoya oNgcwele. Uza kuzala indodana. Igama manje aliqhamuki kumuntu njengoba kuthiwa ke igama leli azolinikwa, igama leli ezoqhamuka kuyena uJoseph lakhe alithandayo. No, ingilosi yamtshela ukuthi ke uza kuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Isizathu sokuthi aqale ukuthiwa uJesu lithi incwadi lana ke, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ulizwi wayekhona ekuqaleni, ulizwi wayeNkulunkulu. Isho njalo incwadi ithi ke ulizwi waba senyameni, noma waba inyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengoyozele yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. uJesu uzele ukuzosindisa abantu bakhe. uJesu umusa utholakala kuyena wokusindisa kwethu. Iqiniso likuJesu kuphela. Akekho omunye ngaqhamuka neqiniso elingaphezulu kukaJesu. Jesu Kristu yona umuntu kuphela ophethe iqiniso. Uma wena ufuna ukubuyisana noNkulunkulu, uMoya oNgcwele, udinga uJesu kuqala, okuyena owathunywa ukuba ke azosindisa thina ezonweni zethu.
Lokhu kushiwo ngokuba ithi incwadi Isaiah mesichaza incwadi yaMathewu yokuqala phasahluko 1 verse 21 ithi uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba ke nguye oza kusindisa abantu ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke, lokhu kwenzela ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yinkosi ngomprofeti ukuthi bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana baya kuyiqamba igama lokuthi uImmanuela. uImmanuela esimele umazi naye kusho ukuthini? Uthi ke okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu unathi. uJesu ngumsindisi, uJesu nguNkulunkulu owayenathi ezweni enyameni ezosindisa abantu ezonweni zabo. Lokhu uNkulunkulu wakukhuluma ngomprofeti uIsaiah ekuthambisile nakuDavide. Ngakho ke uma uJesu ethi ke kule ncwadi yaMathewu sahluko 7 lapha ku verse 14 mangaphosisi uthi kepha isango lincane oqala lapha ku13 ithi ngenani ngesango elincane ngokuba isango libanzi nendlela enkulu eyisa ekubhujisweni. Baningi abangena khona kepha isango lincane nendlela iyingcingo eyisa ekuphileni bayingcosana abayifumanayo. Ngakho ke uma uJesu ekhuluma kanje ethi kuyindlela neqiniso nokuphila, akekho umuntu ozoza kuBaba ngaphandle kwakhe. Mase ezothikela kwincwadi yaMathewu sahluko 7 verse 13 isango lincane elisekuphileni kodwa indlela eyabhujisweni ile ndlela enkulu ebanzi ehanjwa inombani ehanjwa noma kanjani. Kepha emzimbeni kaKristu samba ngokukhulu bakhe nangobukhona bakhe nangamandla akhe yikubani umoya oyingcwele. So uma esho njalo uJesu ethi asenze njengoba esho mesathi lapha kwincwadi yaJohane sahluko 10 sahluko 10 yeah ngifuna isahluko 10 ngizoqala from verse 10 ithi ngizoqala lapha ku verse 8. Ngakho ke uJesu awusingihlahle kancane uthi lapha ku verse 2 kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu, umlindi sango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe, ubiza ezakhe izimvu ngamagama azihole ngaphandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe. Indlela incane ephileni isango lincane. Uma engumlindi isango yena useyazibiza izimvu zakhe azikhiphele ngaphandle kule zimvu ezingezona zakhe. Bese azihole. Uma ezihola ngokuba yini ziyalizwa izwi lakhe, kanjalo nabo bonke abantu bayakholwa kuJesu bezwa izwi, abakholwa ngovaselina nangeziwasho bezwa izwi ukuthi lithini. Awuzwa ngezangoma, uzwa ngabaprofeti bamanga, uzwa izwi likaJesu ngokuba yena ungumalusi olungileyo. Ingakho lapha ku chapter 10 kwisahluko 10 verse 10 athi ke isela kalizi kungekho kweba nokubulala nokubhubhisa. Uma kufika umprofeti wamanga inhloso yakhe akuyena ukuzonisindisa lethe kuJesu, akashumayela ivangeli leqiniso. Uzontshela ukuthi ke uzonika amanzi
anike ovaselina, anike izwasho. Athi yekelani ukulandela uJesu, yena umprofeti wangempela. Ekubeni uJesu uyasitshela kwincwadi yaMathewu lapha sahluko 7 athi ke uverse 14 athi 15 athi xwayani abaprofeti bamanga abeza kini bembethe okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Isela alizi ukuletha ukusindisa, lizele ukuzobhubhisa. Mase uJesu lapha kuverse 11 kwincwadi yaJohane sahluko 10 kusaqhubeka kuyona le kusahluko kuverse 10 ithi isela kalizi kungokweba kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Athi mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime. Jesu ulethe ukuphila, uthe uzosindisa abantu ezonweni zabo. Ngapha omprofeti uShembe bantshontsha ulwazi leBhayibheli baliguqula bakha inkolo yabo. AmaMuslim antshontsha inkolo kaNkulunkulu yobungcwele bakha imfundiso yabo uMohammed. Roman Catholic Church uPope wathatha iBhayibheli wakhipha ezinye imfundiso wagcwalisa izithombe esontweni. Umprofeti uMagejageja naye ukhona manje uneqembu lakhe labantu abaholayo athi abahlukane noJesu balandele yena ubakhombe emadlozini. uJesu uyasitshela ukuthi qaphelani, xwayani abaprofeti bamanga abeze kini bembathise okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi eziphangayo. Uthi uJesu lapha kwincwadi yaJohane sahluko 10 ngakho ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini mina ngiyisango lezimvu. Ungalandeli uJesu ulandela omunye umuntu athi ukholela kuJesu kepha enza yonke into ibe ngaye, ekukhombisa izibonakaliso zamanga, ekunika ovaselina nezwasho ezigcina isabatha. Xwaya abaprofeti bamanga beza kini begqoke izikhumba zezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi bazomosha. Ingakho uJesu ethi isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Uyena kuphela onika ukuphila kuze kuchichime. Ngokukholwa izwi lakhe, ngokukholwa umprofeti. Funda iBhayibheli ukuze wena uzokholwa ngokuphelele nangokuqondile. Kusho ukuthini ukuba ingane kaNkulunkulu? Awuholwa umuntu ngento engekho eBhayibhelini. Awuholwa umuntu ngemfundiso ephambene neBhayibheli. Uholwa umuntu othunyiwe umoya ongcwele, njengoba incwadi yamaRoma lapha sahluko 10 ithi, starting from verse 10 ithi soqala from verse 11 ithi, ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akaye kubhujiswa, ngokuba akukho bahluko phakathi komJuda nomGreki. Lokhu yena uyinkosi yabo bonke, ubaqebele bonke abakhuleka kuye, ngokuba bonke abayakukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Linye kuphela into igama esinikiwe esimele sikhuleke kuyona, igama likaJesu kuphela. Elinye igama lingeni ngoba kuthi umkhulu wakho washona, ukhokho wakho wayekholwa kangakanani, ngeke uzubize yena uthi akakhulumele noJesu. Wonke umuntu ufanele abize uJesu njengoba enjalo. uJesu akabhanqwa nalutho, uJesu uyedwa, biza yena kuphela. Uma bethandaza ngesikhathi soMose bethi ke uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaJakob, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kabani, akusho ukuthi Abraham, khuluma noNkulunkulu wakho, kuthiwa ke uNkulunkulu kaAbraham. Nami ngibiza yena uNkulunkulu kaAbraham, ngibiza uJesu. Ngithandaza kuJesu kuphela. Kukho konke angifunela lutho lunye. Hallelujah Jesus. Yekani ukulandela abaprofeti bamanga. Uthi uJesu
lapha kwisahluko kuverse 12 ngokuba akukho verse 13 ngokuba bonke abakhuleka egameni lakhe abakhuleka egameni lenkosi baya kusindiswa. Kepha nangu umbuzo ke, njengoba ke ninabafundisi asemasontweni abalwa neBhayibheli bafuna ukwenza intando yabo nokuthandwa yibona, uthi umbhalo ngenxa ukuthi nina sendalela abaprofeti bamanga beza kunina begqoke isikhumba semvu kepha ngaphakathi bayizimpisi, banigxisha imfundiso ezojabulisa inyama, kepha nibe nilahlekelwa ukuphila nokuqonda, ningabi sabanakho ukuphila kuchichime. Ingakho ningena esontweni nezono niphinde niphume nezono, niphinde niphile nezono, nize nifele ezonweni zenu. Ngokuba abaprofeti bamanga banibambile banipinki, ithi-ke ithi kepha baya kukhuleka kanjani kuye abangamkholwanga nguye na? Baya kukholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Baya kuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Bayashumayela kanjani uma bengathunywanga na? Uzokholwa kanjani uJesu ngamazi? Baningi abakholwa kuJesu kepha bamazi uJesu. Baningi abakhuleka kuJesu kepha bamazi uJesu. Fanele umazi uJesu. Baningi abashumayelayo bashumayela ngoJesu kepha bamazi uJesu. Ngokuba yini abathunywanga? Abayena bamoya ingcwele ithi incwadi ke. Bayashumayela kanjani uma bengathunywanga na? Ngokuba njengokuba kulotshiwe ukuthi yeke izinyawo zabashumayela izindaba ezinhle. Izindaba ezinhle bathi good news ngesingesi. Indaba ezinhle, indaba zikaJesu. Uma kuthi uJesu uzosindisa abantu ezonweni zabo, kusho ukuthini lokho kwena? Angeke ngibheke lapha kwincwadi yaseGalatiya ngikhombise imisebenzi yenyama. Incwadi yakhe othi lapha ngibheke kwincwadi yaseGalatiya sahluko 5. Ngifuna ukuqala uverse uzoqala from verse 13. Ngifuna ukukuvezela ukuthi uma uthi uyakholwa kusho ukuthini ukukholwa. Uma uthi ukholwa kumoya oyingcwele fanele ugcwaliswe ngesibonakaliso nangamandla nangomoya oyingcwele. UJesu wathembisa abafundi bakhe wathi hambani eJerusalema nihlale nilinde, ngiyakumthumela umduduzi angigcwalise ngomoya oyingcwele. Uyothi bese ngigcwalisile niyobe senihamba nishumela levangeli kusukela eJerusalema nize niye eJudiya nakulona lonke izwe. Qale before ube umfundisi fanele wamukele umoya oyingcwele. Uma ungenawo umoya oyingcwele ngeke uze ube umfundisi. Khohlwa yini awuthunyiwe umoya oyingcwele, awumazi uJesu. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Khumela kanjani uJesu ungamazi? Sindisa kanjani abantu, wakhipha kanjani amadimoni ungenawo amandla kamoya oyingcwele? Ithi le ncwadi yaseGalatiya sahluko 5 verse 13. Ngokuba nina bazalwane nabizelwa ekukhululekeni. Uma kuthiwa kulethwe inkululeko empilweni yakho, kulethwe kuJesu. Akukhululi ukuthi unenkululeko ngoba nako ucindezelwe amabhunu sokhululekile. Uma ungenayo uJesu usacindezelekile ngokuba kunomuntu ongaphezulu kwamabhunu lawe ecindezela, uSathane. Uyena ocindezela abantu bonke ngokuba nawo amabhunu ngesikhathi ecindezela abantu labo ababekhona bekholela ukucindezelela abantu bebulala abantu nabo bayini bamadodana kaSathane. So uma ke sowuphumile ngaphansi kokucindezela, nibonga bani? Nibonga uMandela. Anibonga uNkulunkulu, animazi uJesu kepha niyamkholwa.
Kodwa uyena okubiza ekukhululekeni ngoba namanje ngafika ucindezelo namanje icindezelekile ngokuba ababusi balelizwe babanjwe umoya kaSathane. Kubhaliwe phansi ukuthi uSathane kufuneka aphume etilongweni after iminyaka 8000 noma inkulungwane azodukisa khohlise bonke abantu nomhlaba baze bafune ukumelana nebandla likaNkulunkulu bese uNkulunkulu akhipha umlilo ezulwini ashise konke. Ngakho ke sicela ukuthi ke inkululeko ngeke uzuyinike umuntu. Uma sibizwa sibizele ekusindisweni, sibizele ekutheni sikhululwe kuzona zonke izono ezisibambezelayo ukuba sikhona ngokuphelele. You understand? Ingakho ke ithi incwadi ngokuba nina abazalwane, ngikhuluma nabazalwane, nabizelwa ekukhululekeni kuphela ningakwenzi ukukhululeka kube yithuba enyameni kepha khonzanani ngothando. Uma ukhululiwe kuJesu umthetho nomyalelo obalekile uthando qala. Thando lisibekela zonke izono. Wathanda izwe waze wathumela indodana yakhe yona yodwa ukuba izokhulula umhlaba. Yafa yafela izono ingosona isoni. Sikhululiwe egameni kaJesu. kuSathane, uSathane uyinkinga. Ubona ubaba wakhe ngula ubuso uSathane. Ubona uma wakhe ethuka inhlambe efebe ephuze ephinga ubula umoya kaSathane. Indodakazi yakhe ekhipha izisu iyafeba ibula umoya kaSathane. Indodana yakhe ikhomba abantu kwezibhamu iyabulala iyangena iyaphuma ejele ayina inhlonipho ithuka inhlamba umoya kaSathane. Imoya kaSathane yababusa ithi incwadi ke ngokuba umthetho wonke ugcwalisiwe ezwini linye lokuthi wothanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena. Kepha uma nilumana nidlana qaphelani ningaqedani. Hallelujah Jesus. Uma nidonsisana nilumana niqobhana nizoqedana ngekusale ngisho ingcosana. Wonke umuntu phakathi uzesihogweni. Why? Because wonke umuntu ulungile emehlweni akhe. Ufuna ukwenza lokho okujabulisa inhliziyo yakhe. Uthando akanalo, umusa akanalo. Ithi kepha ngithi hambani ngomoya khona aniyukufeza izinkanuko zenyama. Sikhuluma ngomoya olethwa uJesu. Sikhuluma ngomoya okuJesu. Lo moya uJesu manje usukuthina ngokuba ithi incwadi ke anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempele likaNkulunkulu. Singathathi izitha zomzimba yethu sizinikele ekutheni zibe izitho zesono. Ngokuba sikhululiwe esonweni manje. Sesihamba ngomthetho nangomyalelo wothando ukuze kugcwaliseke konke okuNkulunkulu okuwuthando. Ithi khona niyukufeza izinkanuko zenyama ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya. Inyama icela umfana ubheme awazi ubhemelani kodwa uyabhema. Inyama ufuna icela ukuthi ikhalela le yantu uyayifuna le yantu kodwa uyazi uyifunelani. Noma usuyitholile sekufuna ukhalelele inyama ngeke uzigcwalise. Ingakho incwadi yezaga lapha sahluko 27 Izaga 27 verse 20 ithi indawo yabafileyo nokubhubha akusuthi namehlo omuntu awasuthi. Izindaba yenyama isihogo asigcwali kanjalo neso lomuntu aligcwali ngokuba yini lokho akubona uyakufuna nalokho umoya womona nomhabholo lo awunayo ilimit yokuzicontrol uzilawule ngomoya oyingcwele ukuthi hayi mangenakho anginakho ungathi nokubona ukufuna ungenza noma ngabe yini ukuze ube nakho lahlekela ukuphila okuphakade. Kuba yini ukuthi uzuze izwe lonke kepha ulahlekela ukuphila kwakho ngenxa yenkanuko. Gcwalisa inkanuko. Ithi kepha uma niholwa ngumoya aniphansi komthetho
awuthi ngiqala lapha ngokuba inyama ikhanuka okuphambene nomoya kepha umoya ukhanuka okuphambene nenyama ngokuba lezi zinto ziyamelana into meyimelene kanje so it's either wena uzokhetha ukuya ngapha kwanyama uholwe inyama noma uzoya ngapha kamoya uholwe umoya kepha inzuzo ingapha kamoya ngoba kunokuphila okuphakade kakade vele inyama yakhiwa umoya haleluya Jesus inyama yakhiwa umoya uNkulunkulu wathi asenze umfanekiso wethu asenze umuntu ngomfanekiso wethu athi Johane athi uNkulunkulu kwincwadi yaJohane esahluko 4 verse 24 uNkulunkulu ungumoya labo abakholwa kuye bakholwa ngokomoya uthi konke okukhona okudaliweyo kungamandla akhe ukuthi wena uyisakhiwe esiqhamuka kuNkulunkulu ingakho lapha kwincwadi yaseKorinte yokuqala ngithi incwadi yokuqala waseKorinte sahluko 6 Korinte ishoyo ithi lapha ku verse from verse 15 ithi anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na Paul ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zobufebe na qhana kanye kepha anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na ngokuba uthi yena labo ababili bayakuba nyamanye kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo besithi ke lana balekelani ubufebe zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba kepha owenza ubufebe owona owakhe umzimba kepha anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likamoya ongcwele okunina enamamukele kuNkulunkulu nokuthi anisibo abenu na uma umele uJesu awuseyena wakho awuselako ukuthi mina hayi ngifuna ukwenza ukuthi hayi mina ngizokwenza ukuthi inkosi ivumile uzokhuluma kanjani ukuba yini so uyaqonda ukuthi kuJesu nayo indlela yokukhuluma kuJesu nayo indlela yokuhamba kuJesu nayo indlela yokubuka izinto kuJesu nayo indlela yokucabanga yini awuseyena wakho usekuphila uJesu wena so uma wena uthi kuJesu kepha ubhizi wenza izinto zobufebe wena ukho kuJesu umoya munye nobufebe ujabulisa inyama yakho nezinkanuko zakho kepha uma uJesu uzwa ngaye wena umoya munye naye ngokuba uthi umbhalo njengoba uJesu abashadile bamoya munye sebeyinto eyodwa ngeke usabahlukanisa so uJesu wayeshadile emoya munye noNkulunkulu ngeke umhlukanise ingakho uNkulunkulu so incwadi yamahubo uma indlingo uNkulunkulu incwadi yamahubo ithi ningo uNkulunkulu sinamandla emele sibanike sigcwalise ngawo ukuze siphelelise uNkulunkulu uJesu kuphela omnini walowo mandla akekho umuntu so uma iqhubeka lencwadi ngapha le ncwadi yaseKorinte ngiqale sengiqedela kuyona ithi ke ngokuba nathengwa ngenani elikhulu ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni wenu sithengwe ngenani elikhulu sathengwa ngegazi likaJesu uma efa ufela izoni ngesona isoni so uma ukholwa kuJesu wena uzokwenza intando kaJesu ngeke wenze intando kaMhleni uzolandela imfundiso engcwele ngeke usenza lokho okufuna wena ngeke usamlandela ushembe ngeke usamlandela uMagegagege ngeke usabalandela abaprofeti bamanga uzophuma kulamabandla afundisa ukuthi ashabela amadimoni uzophuma kubafundisi abanikeza izwasho ngeke usalandela umfundisi oshadile wadivorce ngeke usalandela umbishop onabafazi ababili yini so uphila ngokamoya so uyazizwa izinto zikamoya ingakho incwadi yaseKorinte ithi ningabohlelwa ejokeni linye nezoni nabangakholwayo ningabohlelwa ejokeni linye nabo kunabudlelwane buni phakathi kokukhanya nobumnyama manje sibheke imisebenzi yenyama ngifuna ukubheka imisebenzi yenyama lapha kwincwadi
yaseCorinthians incwadi yaseGalatia sahluko 5 from verse 18 ithi kepha uma niholwa ngumoya anikho ngaphansi komthetho. Umthetho ugcwalisiwe ingakho uJesu eseshile eqaleni wathi ningathi ngizele ukuzobhubhisa umthetho nabaprofeti kepha ukuzogcwalisa. So uma segcwalisiwe asaphili ngaphansi komthetho wokuhlaba, asaphili ngaphansi komthetho wokusika abajwabu, asaphili ngomthetho noma ngaphansi komthetho wokugcina iphasi okudla iphasika, asaphili ngomthetho wokugcina ke isabatha. Sikhululiwe ngokuba konke lokho ithi incwadi yaseKolose lapha ya sahluko 2 from verse 16 ithi ngakho makungabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemikhosi noma ukwethwasa kwenyanga noma amasabatha okuyisithunzi salokhu obekuzakuza kepha umzimba ngokaKristu. Umzimba sokuhlatshiwe wasibuyisela kuwona ukuba sonke kuphuza noma siphuzo sinye sikamoya kuKristu, ngaphansi komthetho manje. Ngokuba uJesu ufile wakugcwalisa konke ukuthi manje into enizoyenza nizokwenza isidlo sakusihlwe iyona ndlela enizokhumbula ngayo. Noma ningibiza ngayo ngize ngibuye ngokuba nina niyakholelwa ekutheni mina ngifele nina nisindiswe ngegazi lami. Ngegwazi lezilwane, ngegazi lezilwane, imisebenzi yenyama leyo. Izindaba othi kuvezele lenye incwadi lapha kwincwadi yamaHebheru incwadi yamaHebheru sahluko 10 from verse 1 ithi ngokuba lokhu umthetho unesithunzi sezinto ezinhle ezizayo. Umthetho ilo obekiwe kuthiwa bakhe i-sanctuary, i-tabernacle elanendawo ezakhiwe njengendawo yasezulwini lapho kwangangeni umbani. Kepha uJesu yena wafike wangena ngale wahlala walindela ukuthi manje bonke abafuna ukuza kuNkulunkulu badlulekele. Ingakho ethi ke mina ngumlindi wesango, uyena othatha imikhuleko yethu ayidlulise kuNkulunkulu ngegazi lakhe nangokukholwa ukuthina ngomoya oyingcwele. Konke okwenziwa ngesikhathi sikaMose kwakuyisithunzi sikaJesu Kristu ngoba afike emzimbeni wakha phakathi kwethu lizwi. Sayibona inkazimulo yakhe njengozelwe indodana yodwa ozelwe. Wakhazimuliswa uNkulunkulu, wamkhazimulisa uJesu. So manje ithi incwadi yaseGalatia lapha kusahluko 5 verse 19 ngapha imisebenzi yenyama isobala ekungukuthi ubufebe nokungcola. Ukungcola kusho ukuthi wenza izinto ezinyanyekayo phambi kaNkulunkulu. Ithi amanyala abantu abenza izinto njengokulala nabodwa kwabafana, amantombazane alala nawodwa, abantu abalala nezilwane, umuntu wesifazane ogqokisa komuntu wesilisa, umuntu wesilisa ogqokisa komuntu wesifazane. Amanyala lawo, abantu abahlabela amadimoni benza amanyala, abantu abafuna kubantu abanamadlozi benza amanyala. Ithi lapha nokukhonza izithombe, imisebenzi yenyama le. Ithi ke ngapha imisebenzi yenyama isobala engukuthi ubufebe. Uma ufeba ulala ungashadile, akekho umuntu osindisiwe osevula imilenze yakhe noma oqaquza ipho wakhe engashadile. Fanele ube semshadweni ngokuba uma wena sowushadile usumunye nalowo muntu lowo. Kepha uma ufeba wena wonakele phambi kaNkulunkulu ugcwalisa inkanuko zenyama, ubufebe nokungcola namanyala nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha, inzondo leyo, ubutha nokulwa, udlame, imisebenzi yenyama le. Nomona umsebenzi wenyama lo, nokuthi ukuthela imisebenzi yenyama le. Nokubanga, nibanga izikhundla emabandleni, nibanga izikhundla emsebenzini, nibanga izikhundla yonke indawo. Imisebenzi yenyama le. Ithi nokwalana
nokwahlukana phana indawo. Abanye abantu bakhonza lo mfundisi ngoba yena ungcono kunalomunye umfundisi kodwa ebandleni elilodwa. Abuza umpostoli Paul athi ke ngabe uApollo noma uKefase noma uPaul wabethelwa yini esiphambanweni? Uma phela ukuthi uHlebe wabethelwa esiphambanweni ngaphabhadiswa ngegama lakhe. Uma ukuthi mageja wabethelwa esiphambanweni uthunywa uNkulunkulu babhadiswa ngegama lakhe. Ithi le ncwadi ke nomhawu nokudakwa nokuxokozela nokunjalo engalandulela ukunikela imisebenzi yenyanga le imisebenzi engcolisayo kumoya engcwele. So uma wena uthi usindisiwe usenza lezi zinto uyabulala usathane ukubambile ngamaketanga. Ithi lapha kuverse 22 ithi kepha izithelo zikamoya. Sibheka ke manje izithelo zokusindiswa nokuphila noJesu. Maphila kwena uJesu ithi incwadi. Kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula. Uthando ukuthanda umuntu njengokuba uzithanda wena. Ungakhethi ibala awukhethi ibala lamuntu uyathanda unothando. Noma ngabe kuthiwa bayabona uthi uJesu lapha kwincwadi kaMathewu isahluko 5 from verse 11 athi nibusisiwe nxa belithuka belizingela bekhuluma konke okubi ngani baqamba amanga ngenxa yami beniqambela amanga ngenxa kaJesu. Uma uphila ungcwele unokubizwa ngawonke amagama angasile. Kepha uma umzenzisi okholwayo ebengakholwa umngani nezwe and bonke abantu abangabangani nezwe abahlangana noNkulunkulu basho ngomlomo wabo bayamkhonza umoya engcwele. Kepha ke ngendlela yenkambo yokungcwele cha abahlangana noNkulunkulu bangcolile nembeza yabo ingcolile bancamela ukujabulisa izwe. Kepha ngapha bebenza izinto ezokukhohlakala. Ithi kepha izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba. Akukho umthetho omelana nokunjalo. Kepha abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhlupheka nokuhuheka nezinkanuko. Uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Masingafuni udumo oluze siqalana sifelane umhawu. Uma sihola umoya wengcwele siphila ubungcwele sigcwalisa umoya obungcwele. Siphila ngothando. Sihamba ngothando, umusa nobubele. Ingakho uJesu ke ethi kubaFarisi hambani nobheka ukuthi ngisho ukuthini uma ngithi ke ngifuna umusa hayi imihlatshelo. Sibiziwe ithi lapha kwincwadi yamaRoma sengivala sahluko 8 sahluko 8 from verse 14. Ngifuna nje ukuyidla khona ngikuvezele incwadi yamaRoma isahluko 8 verse 15 and we'll from verse 13. We'll start from verse 13. Ithi ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizakufa. Ngomoya ngokuba nihamba ngokwenyama nizakufa. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya. Uma wamukela uJesu yonke into ekuthiwa ungasayenzi eshiwo eBhayibhelini ekuyiyona eqhelelanisa nomoya engcwele uyayibulala ngomoya oyingcwele ngokuba uzwa izwi likamoya oyingcwele kuphela. Mase ithi lapha yana ke ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizakufa kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya nizakuphila. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba
anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngaye sithi Abba Baba. Yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Uma wamukela uJesu, wamukela ukuphila, wamukela umoya oyingcwele, wamukela ukuthi ke wena awusafuni ukufa ufele esonweni, ubethela yonke imisebenzi yenyama isiphambanweni. Uphila ngokamoya. Hallelujah Jesus. Phila ngokamoya. So, qaphela indlela ohamba ngayo, uzwe umoya oyingcwele, ukuze wena uzopheleliswa ebungcweleni bakho, ungezukuhamba ngezinkanuko nangenhliziyo, kepha uholwe umoya oyingcwele, ulizwi kuphela ongakufaka ezulwini. Asiphileli ukuphilela kwale emhlabeni, lokwane emhlabeni okwesikhashana. Sifuna ukuphila okuphakade, njengoba ethi uJesu ke mina ke ngilethe ukuphila kuze kuchichile. Uzokwandisa ukuphila ukuthi uma ufa manje uhlukana inyama nomphefumulo, wena usaphila wena. Kepha umuntu ofele esonweni uma efa manje, uma inyama ehlukana nomphefumulo, lo muntu webumnyameni ufile. So, njengoba efile manje, usazohamba yofa esihogweni. Owangona phakade esihogweni, njengoba nawe uma ufela ekhanyeni ufela kuJesu, uzophila ongona phakade. So zikhetheleke manje. Yoba incwadi inyama nomoya kumelene kanje. Khetha wena ukuthi ufuna ukuhamba ngayiphi indlela, ngokuba phela umoya mdala ngenyama. Inyama yaba khona ngenxa kamoya. Inyama iyaphila ngenxa kamoya. Uma kuphuma umoya inyama iyafa. So uma wena ufuna ke ukugcwalisa izinkanuko zenyama, ungaba nenkani uqhubeke, kepha egcineni uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Lapho uJesu kwena zobe sekwahlulela ngemisebenzi yakho yonke. Ingakho ke sithi ke phendukani. Izenzo sahloko 2 verse 38. uPetru wayesethi phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelela kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelela kwezono zenu. Indlela yokusindiswa ukuvuma izono zakho uqala ukuthi uyisoni wena, uyasibona ukuthi uyisoni. Bese voka lokho uyaphenduka ezonweni zakho. Bese uphendukile uyazisola, uya kuJesu azokugeza egameni lakhe, ngena ngaphansi kwamanzi uyabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu ukuze kuthethelele zonke lezono zakho. Bese sithi ke niyobe senamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba lesithembiso esenu nabantwana benu nabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amagama wabantu amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni lesizukulwane siyabhubha. Uma ukuthi ufuna ukubhajwa kanye nasesihogweni, uzoqhubeka uhambe ngale ndlela yabo enkulu ebhujisweni. Kepha labo abafuna ukuphila bazoza kuJesu bazosindiswa. Nishiye amabandla amanga, ningahlali emabandleni amanga, ngokuba ke nizofana nabo nesihogweni. Ngokuba uma uhleli nabo ukuthi wena uthi uyakholwa eqinisweni, kepha uma ufika kulelo sonto, uma bethi nikelwe nikela kule misebenzi yabo abayenza emibi, nawe ubambeka nabo, nimoya munye, moya ufebe, moya ukhohlakala, moya ukuphinga. Uyani uJesu? Buyani. Ngakho ke uyothi mase uzwa sohlabekela enhlizweni yakho, sofuna ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Sishiyile inamba ne-email address yobe sosithinta. Uma unemibuzo mayelana neBhayibheli sikajabulela futhi ukuthi usinike imibuzo, sibe sesiphendula ngale iBhayibheli egameni likaJesu Kristu. Uma unobufakazi nakhona ungasithinta usi-emailele ku-email address egameni likaJesu Kristu sokuphendula. Noma ke uyobe sesigcwalisa ubufakazi bakho egameni likaJesu Kristu. Sibonke bazalwane umusa nothando kaNkulunkulu sovala ngomkhuleko. Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu. Namanje Baba siyabonga lesikhathi ngomusa nothando senzela wona. Sithile ilizwi lakho Baba malihambe lisabalale emhlaba wonke. Lithinta abantu baphenduke ezonweni zabo beze kuwe ngokuzithoba,
bezokwamukela ukuphila ophakade. Bagezwe izono zabo egameni likaJesu Kristu, banikwe isipho sikaMoya Ingcwele. Ukuba umusa ngowakho namandla nobukhosi. Makube nguwe uNkulunkulu futhi osilondayo nosilondolozayo, nosiholayo kukho konke singenzi izinto ngokucabanga nangokufuna kwenhliziyo, kepha uNkulunkulu masizwe wena. Ukhuluma senze lokho okufunayo. Ukuba umusa nokuphila kukuwe nakho konke sicela egameni likaJesu Kristu. Manje naphakade kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane, umusa kaNkulunkulu nothando. Sicela futhi ukuthi siphinde sibonane ngozayo uma iNkosi ivumile egameni likaJesu Kristu. Amen.